Bafethu, angazi noma ngizoyibiza ngesimanga noma ngizoyibiza ngani lento le eqeda ukungehlakalela manje. So ngiyahayikha la yabo, ngiyahayikha ngumuntu vele okhonza ukuthi-ke mangabe e-free ayihayikele, or mangase ukuthi lapho ngiyahayikha specifically ngiyele nje mhlawumbe noma endaweni eyihlathi ngifike ngiyihlalele khona yabo, ngiyikhulekele mhlawumbe ngiyisho le into engiyifisayo kimi ngaphakathi yabo, ngisho konke engifisayo bese ngiyibuyele endlini. Hawu, ngiyahamba-ke namhlanje. Mangithi nje ngibheka phansi bukani ukuthi ngihlangane nani. Ifoto lawaShembe. Angazi-ke lokho ukuthi kusho ukuthini. Niyabona ukuthi ibhala ukuthini le mbhalo ebhaliwe la? Niyabona imbhalo ebhaliwe la ukuthi kubhala ukuthini? Angazi-ke bafethu ukuthi kuchazani, kusho ukuthini, kodwa angazi. Mhlawumbe izimpendulo ukuthi engikucelayo noma engufisayo ukuzokwenza, angazi bafethu. Ngithini nina? Mhlawumbe onolwazi engachaza la ku comment section. Onolwazi nje owaziyo ukuthi mhlawumbe ngabe kusho ukuthini lokho. Mhlawumbe ngangichazela, angazi mina, angazi. Iphenduleke same time. Ngiyayiqala into enje empilweni nami, akazi yenzeke. Ngiyayiqala. Ngane zakwethu, angithembe nonke nikahle, angithembe nonke niyaphila. Nge-25 zaka-October kune video la engayipostayo, yabona, uzoyibona iphiniwe la, iphiniwe ku-TikTok wami, video yokuqala nje iphiniwe, nizoyibona. Ngaposta wona leyo video leyo kade ngiyohayikha yabo, kade ngiyohayikha lapha entabeni. So ngase ngifike lo muzi wokuthi ake ngihlale phansi ngikhuleke, yabo, ngikhuleke, ngibiza yonke into engiyifunayo, ngicela yonke into engifisayo empilweni yami ukuthi yenzeke, yabo. Ngikhumbula kahle ngambiza uShembe, ngacela yonke into impela, ngicela yonke into, yabo. Okay, kulungeleke. Endleleni yami ebuyayo ngicoshe nganali ifoto lawaShembe, yabo. Ngapha linamakhosi akaShembe, ngapha linesithombe saluNyazi straight, yabo. Okay, kulungileke. Isizathu esenza ukuthi le video ngigcine sengiyiposta ingoba leli foto leli libhaliwe la, libhalwe ukuthi inkosi ngicela inhlahla nemali. Lamagama lawa abhalwe lapha yiwo amanye wamagama engawabizayo uma ngabe ngikhuleka lapha emkhulekeni wami. Iyona into eyangimangaza kakhulu ukuthi akwenzeka kanjani ukuthi ngikhulekele into manje ebese ngihlangana la isibhalwe phansi kwifoto lawaShembe. Ngihamba ngala ngathuka, ngayibuza ukuthi kwenzakalani, yabo. Ngayiposta ke video, basha abantu abakushoyo ku TikTok, basho anabacabanga ukuthi mhlambe ngingenza kanjani, yabo. Okay, kulungileke. Kudlule izinsuku ezimbalwa ebese ngithintwa umunye umfo wangasekhaya, sikhule sonke nje nalo mfo lo. Okay, angitshela ukuthi endoda yazi kunomunye umfo engimaziyo lana, uthe company yakhe la asebenza khona, not just any company nje, i-company la asebenza kuyo lo mfo lona, i-qualification yakhona nginayo, yabo. Enye yema-qualification wami enginayo nengithanda kakhulu ukudlula wonke lawo enginawo, yabo. Ethi kufuneka abantu mfethu lapho kulo company leyo, yabo. Ngizokuxhumanisa nalo mfo lo. Ayangixhumanisa ngempela nalo mfo, ngimthole efonini esikhulume, mfethu phela kanje kanje ngifuna umsebenzi. Ethi hayi mfethu, mina into engakwenzela wona nje just ukuthi ngikuprintele out i-CV, ngiyisubmit, anginawo ama-powers, yona into engingayenza leyo kuphela. Ngithi okay sharp, ngiyabonga. Kulungileke. Nge-30 zaka-October bekuLesithathu, ngikhumbula kahle, ngahamba ngaya lapha neThemba Lethu Temple, bekukhona uNyazi lapho, belulapho uNyazi. Hambe ngiyonikela yonke imikhuleko yami engangiyikhuleka lapha ngiyohayikha, ngayibiza yonke, ngakhuleka konke, ngacela konke engikufisayo, yabo. Ngihlale phansi ke silinde isibusiso ke yonke into ibe kahle. Ngazi i-30 lezo ngisendleleni ebuyele emumva ezendlini, ngithola i-phone call, yabo. Ngeke ngize ngilikhohle lelo suku, bekuzi-30 impela, 30 October, ngeke ngize ngikhohle. Ngithole i-phone call kuyo le company le engiqashwe kuyona engisebenza khona manje. Bengifonele besho ukuthi hayi no, siyacela ukuthi ufike kusasa for interview. Hayi nangempela ngiye for interview, ngishaya into zakhona, yonke into ngenza ibe right. Then the following day after interview ngithola i-phone call eshort ndoda uqashiwe ngosuku oluthile eqala ukusebenza. Ngijabule into ongayazi, yabo. Ngijabule nje, ngibe impela nje ngijabule kabi. Ebese ke ngolesine losuka kuwona ke, olesine losuka kuwo ngiliphupha uNyazi straight. Ngiphupha ngathi ngikhona lapha eThemba Lethu Temple, lihleli phansi, lihleli esitulweni
siyanikela lapha yana yabo kunabantu ke bezemva kwamabanye ngiyanikela ngiphethe nje impela amalokhuzana amaningi ama-coins amaningi inqwaba ngiyanikela yabo so ukuphupha kwami unyazi ngiyacabanga noma ngiyacabanga ukuthi ever since isipani ngisitholile angaze ngiye noma ngaze ngisithole isikhathi kahle sokuthi ngibuyele ngiyafuna ukuthi ngiye futhi kahle ukuthi isikhathi angakasitholi sokuthi ngihambe ngiyonikela mhlawumbe ngibonga umsebenzi ngoba ngiliphuphe yonke lento lesiyenzekile yonke lento isidlulile ukuthola kwamsebenzi yonke into isiyenzekile ngolesine kwakhani ngiliphupho unyazi nginikela kulona so ngiyacabanga ukuthi kufanele ngihambe ngiyonikela ngibonga umsebenzi njengoba ngikucelile ngicabanga ukuthi futhi kufanele ukuthi ngiphindele futhi ngiyobonga so ayabafethu mina akekho impela umuntu obuya ngitshele otherwise ngoshembe akekho bafethu umuntu obuya ngitshele otherwise ngoshembe mina imthanda zami iphendule manje same time iphenduleke same time ngiyayiqala into enje impilo namakazi yenzeke ngiyayiqala lento le ngiyayiqala abafethu bekuyilokho ke nje kuphela sibonge.